Bafowethu angibingelele bafowethu igama lami uSiphiwe Ntombela njengamanje ngila endaweni yaseMgababa ngivakashele uDr Mhlongo bafowethu la khona ke ungibizile ke bafowethu ngifisa ukuzwa ukuthi ke yini into angibezele yona kodwa ke soke sizotshela uDokotela asibingelele babanjani. Mahlobo ngiyabingelela kunjani mfowethu? Siyaphila Siyabingelela bona bonke nababukeli bezoso TV singaphakathi mfowethu. Dokotela kukhona abantu ngibizile wangishayela wathi khona into ofisa ukuthi usize ngaye abantu sokwayelwa abantu kaningi abantu bekhalela washo ukuthi njengamanje ufisa lento ukuthi uyiveze. Dokotela yini lokhala ngayo? Mahlobo abantu banenkinga futhi kwezothando. Ngiphatheke kabuhlungu ukuthi lo December khona abantu abahlukene nezithandwa zabo. Abanye kade besebenza emagoli besebenza unyaka ezimayini mahlobo kodwa mebuyele emakhaya. Ngifuna ukutshela ukuthi umama usuke elindile ukuthi kuzodlalwa egroundini kube mnandi naye abe happy. Kodwa abanye mebethi bayafika emakamerweni izinto ezenzeka emakamerweni zididi ikhanda ngalendlela. Umama kungabi lento kade eyilindele mahlobo. Uyafika umuntu ufika nenduku engasebenzi mahlobo ilele straight akusikona omunye ukuthi ilele ngoba ilele kuphela kunezinto ezithize kufanele akwazi ukusizakala ngazo mahlobo. Omunye umama athi uyafika be clean ekamereni clean enze yonke into kodwa mothi uyafika mase kuzoya ekamereni unephunga elibi mfowethu. Omunye ugcola amanzi esitheni sakhe sangasese. Ngiqonda ukuthi mfowethu abanye bahlukene abanye kuya le nale abanye badubile baphinde emumva ngoba phela masikhuluma ngocansi sizokhuluma ngayo into mahlobo into yonke ejabulisa umndeni ukuthi noma ungahambe uyisebenza imali uyisebenza kodwa egcine nibuya phela ekhaya kuzojatshula ekhaya kudlala egroundini kodwa nje lilonke inkinga ekocansini emadodeni nakubesifazane mahlobo ayikho injabulo kahle. Umuntu wesimama ekhaya usuke edalwa yini mhlawumbe ukuthi ebe nezinkinga mhlawumbe lekade uyichaza mhlawumbe ezumanzi noba ziba imbili igaba mahlobo. Omunye usuke ethakathiwe ngokweqiswa mahlobo. Omunye kusuke eshawe ngelumbo mahlobo wahlangana nomuntu wesilisa wrong. Angifuni ukubhidliza imishado yabantu kodwa ngifuna ukuyakha ngoba nale sifo sentwala nayo yonke lento into ekwaziyo ukuyeqa endleleni mahlobo. Ungazi uyijetman nalezifo lezi ngoba mhlambe khona umuntu oyithathe kuyena kodwa izinto ekwaziyo ukuthi abantu njengamanje bengawufuni umendo wakho bengawufuni umshado wakho bawena ukuthi meke nje wangena ekamerweni wena na romansana nabambano bakwasekhaya umesane kubhudlu kwamanzi mahlobo. Akekho umuntu ongayobhukude esibeni esikhundleni sokuthi akubhukude kamnandi. Uyaqala umuntu akhumbule enye intombi yakhe noma akhumbule umunye uma wengane mahlobo kodwa nje lilonke mahlobo isichitho noma mahlobo kube yinto eyakhiwe mahlobo ayeqiswa umuntu. Mhlawumbe uthola ukuthi omunye mhlawumbe kunenkinga mhlawumbe yokunuka mhlawumbe iphunga mahlobo. Ngishethi uyaphefumula ngishethi uphuma ngeziqu zoboya mahlobo into eyakhiwayo leyo mahlobo. Abantu bakwazi ukuthola iskipha sakho bakwazi ukuthola ubra wakho bakwazi ukuthola iphenti lakho ngoba ngesikhohlisana vele umendo mahlobo umshado ube impini zonke. Akekho umuntu ombezana asuka azalwe ahamba ayoshada nentombazana yodwa. Wonke umuntu uqala bambabambe lapha nalapha kodwa la bathathu bambabamba kubona abathandike phela masuphumelela uphasa wena. Ile sekufika khona isikhathi sokuthi ube namanzi uthi uyakhuluma nomyeni wakho ube nesidina. Abanye abantu bafana nabaselesela de bebahle abanye imizimbi yababa mahlobo. Ziningi izinto ababhekane nazo yilokho engiqhamuke nawo mahlobo. Angeke ngimesane ngiqale lokomncane nje okukwakho imizwa ngiqale ngakho umuzwa wabantu noma ngiqale ngakho imizi nje kuphela kuyimasiqhubekela kokunye mahlobo. Ibamba nje iqhawula kithi uyibambe ithanga ithanga mahlobo. Ngibamba yonke into umuntu aqale phansi wesifazane goma amanzi mahlobo aqale phansi abe umuntu naye nalabo bathi bona baneyinkinga bagijinywa inyoko eswini mahlobo kuba ngathi ubambile khipheke izisu kwenze yonke uthola umuntu uzozejabule mahlobo wathi ngino 3 months pregnant mothi wafika lo 3 months pregnant masana nje udokotela ingane ayisekho mahlobo seyidliwe inyoka eyangena kuwena ozwa abanye abantu bakhala ngokuthi mina nginesilumo hayi ukuthi isilumo inyoka leqeda yonke ingane la ngaphakathi idla ingane esibelethweni mahlobo. Emhlabeni indlela okusiza ngayo mahlobo usiza ngalendlela emangalisayo mfowethu. Wena umuntu wesilisa inenkinga mhlawumbe imizwa mhlawumbe ayivuki noma mhlawumbe iyavuka kodwa nje usheshe nje kuyibhedele mkhulu noma ngithi mhlawumbe sengiyiphakathi nayo mhlawumbe ivele ibe ubanana. Yile ngena khona mina ke mahlobo lapha isuke iqala ukuthi khona umuntu wesifazane olala khona abantu besifazane abaphuza ngisho umalala mahlobo yabona. Umuntu wesifazane aphuze ngisho umalala uphuzela wena. Angithi mahlobo nathi sithi siyinyanga sonke siyalapha kodwa khona nabangazi ukulapha. Anqene uthi uyofuna umuthi wena ukuthi induku yakhe ime kuphela umuntu abazana afike kumnika umuthi ukuthi induku yakhe ilale kuphela. Abanye abantu bashawe ilonto mahlobo ukuthi bebethi benza into eright kodwa into eright yaphenduka kwa into ebhedayo kodwa lilonke nje induku yendoda ayime ithi impo mahlobo iqhanse imthambi indlela edalelwe ngayo. Induku yendoda ayingabi nje ubanana kuba ngathi iyalenga mahlobo uyoyivusa ngesandla. Siyapi isandla endukwini ufaka umuntu wesifazane asiphele isandla akube ukuthi induku iyona eyelayo mahlobo ufele bayo ingenela yena akhumuzi mahlobo. Lilapha iqiniso mfowethu.
qhawula kithi mhlawumbe abantu bakuthinta kulezi number ezikhona mahlobo ngicela bangithinte kuzona nje ngitholakala kuzona mfowethu siyaphosa nangophepha mahlobo mhlawumbe mekukhona umuntu okude nje siyakwazi ukuthumela nangophepha ukwazi umlekelela uphepha afike leyo khona sifuna uphepha code mase siyamthumelela ulaphela kuphi kudokotela ngoba awuyiveze naleni ukuthi ulaphela kuphi noma mhlawumbe ulaphela kwespaza shop lutho mahlobo ngila ekhaya endaweni yasemgaba beThekwini ngaphansi kwenkosi uLthuli sinanenkosi la sinanenduna nenkosi induna yakhona uMadlanduna mahlobo lesilaphela khona so ke sike mgaba bekhaya nge era 7 umthathelo istop sakhona bayasaza abantu ukuthi ngamthathelo makuukuthi ngiphumile la ngiphuma ngoba ngiyokwenza lonto hayi ukuthi ngizophuma ngiyosebenzela eflatini ngoba ngihlangabeza abantu cha umuntu nje uzela la ngiphumi mina ngambe ngiyosebenzela ezitolo eMtuba ngiyosebenzela mhlambe endawo eSpaza ngoba ngithi ngenzela abantu abasuke la bekhona beze enyangeni mahlobo hayi ukuthi ngisuke mina ngiyohlangabeza abantu anginaso leso sikhathi ngesiphiwo sami ngasiphiwa abalala angiye emall mina ukuthi ngizohamba ngiyothenga ama product ngisho ama products anginawo ama products asesitolo mina mahlobo indaba ama products azohamba ohlala eBria nje lapha eBria bayadayilot 20 liters bazu 40 liters angiyezi lonto umuntu ofuna mina uza la uyongifica la mahlobo endaweni yasemgaba eera 7 ngamthathela bafowethu asibonge bafethu zonke inkulumo ezilana ezekhasimende akuzoneka zonke inkosi mayithela umusa mahlobo